Jesu Kristu inkosi bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu ntambama. Senzela umusa wasigcina. Sipha amandla okuvuka sakwenza konke. Ebesingahle sikwenze kulolu suku. Ngiyacela sikhuleke. Baba siyabonga egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Nangaleli suku, Nkosi nangalesi sikhathi besingazi uNkulunkulu wethu ukuthi kofika lesi sikhathi sisakhona kulo mhlaba. Siphila, Nkosi impilo esiphilayo. Sikunikeza udumo, Baba wethu ongcwele. Nguwe wedwa ohlezi esihlalweni, owembethe amandla njengengubo. Wena wedwa ohlukanisa umhlaba namanzi. Wena wedwa odala izulu lamazulu. Nkosi wenza umhlaba waba isinabelo sey'nyawo zakho. Sikunikeza udumo, Baba wethu ongcwele. Siyakhuleka ngalesi sikhathi ukuba wena wedwa senzele umusa. Sisazofunda izwi lakho. Vula iy'ngqondo zethu, vula iy'nhliziyo zethu, sethembe wena. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu nangalesi sikhathi othembekile wasilondoloza wasigcina. Asazi singabonga sithini. Nawe namhlanje izwi sizolifunda abazalwane. Sizolithola laphayana encwadini kaMathewu chapter 14. Soqala ukufunda verse 25 siye ku-30. Noma ku-31. Siqale-ke sifunde. Ngizongixolela ngimisplacile futhi ama-earphones ami. Angiwazi ngibekephi, sengiwabheke angiwaboni kodwa bese ngiwatholile. So ngiyakholwa ukuthi kuyezwakala kahle kodwa-ke. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu osenzela umusa ukuthi sibe kulesi sikhathi la sikwazi khona ukufunda izwi lakhe. Yilowo nalowo aphathe iBhayibheli lakhe, kungabi khona imigomo nemibandela. Sifunde sonke izwi likaNkulunkulu. Kuwumusa bazalwane. Kuwumusa esingeke saze sawulibala. Thina esesibheke phambili esaziyo ukuthi yini elandelayo. Sizofunda-ke bangcwele incwadi kaMathewu chapter 14. Lapho kukhulunywa khona ngokuthi uJesu uhamba phezu kolwandle. Ngiyaxolisa ukuthi inhloso yami ilapha yala uPetro naye esehamba phezu kwamanzi. Isihloko-ke engisiphe le nkonzo lo mkhuleko wethu uthi ungangabazi, kholwa. Ungake nje ungabazi. Uma usuze wangena ekukholweni, ungangabazi. Sifundeni-ke from verse 25. Ngomlindo wesine wobusuku weza kubo ehamba phezu kolwandle. Khulunywa ngoJesu-ke la. Kepha abafundi sebembonile ehamba phezu kolwandle bashaya oluvalo bethi yisithunzi, bakhala ngokwesaba. Kodwa uJesu wakhuluma kubo masinyane wathi, yimani isibindi, yimina, ningesabi. UPetro wayesephendula wathi kuye, Nkosi, uma kunguwe, yisho ukuba ngize kuwe phezu kwamanzi. Wayesethi, woza. Wehla-ke uPetro emkhunjini, wahamba phezu kwamanzi, weza kuJesu. Kepha ebona umoya wesaba, eseqala ukushona wakhala wathi, Nkosi, ngisindise. Masinyane uJesu welula isandla wambamba wathi kuye, ewu, wena onokukholo okuncinyane, ungabazeleni na? Siyabonga Baba izwi lakho, khuluma ngalo-ke namanje. UJesu Kristu uyinkosi. Ile ndaba-ke bazalwane esizokhuluma ngayo namhlanje. La umphumela sizwa khona ukuthi umphumela wokungabaza ungalidela ekufeni. Sibona la uPetro
ekholwa ukuthi njengoba uJesu ehamba naye phezu kolwandle, naye angahamba. Khona la kule ncwadi kaMathew uchapter 17 uverse 20 wakhona kunendaba ekhulunywa ngokuthi nanoma ngabe ukukholwa kwethu kuncane kungangenhlavu yesinaphu, kodwa uma sinokukholwa, uma nje sikholwa ukuthi esikushoyo noma esikwenzayo kuyikho kaNkulunkulu, singasho nje sithi isihlahla esikhulu lesi siphambi kwami asiquleke siphoseke ngalo lwandle, kwenzeke ngoba sinokukholwa, asingabazi. Kodwa nangu uPetro, le ndaba bazalwane ijulile. Uma uzoyiqala nje uyibheke la ngiyiqale khona ukuyifunda, noma-ke uyiqale ekuqaleni, sengisholo-ke nje ukusamarayiza la ngiqale khona ukufunda kuverse 25. Kwakuyisebusuku la. Uma uyiqala ekuqaleni uyezwa ukuthi uJesu wabamukisa bonke, wabahambisa, wayesehamba yena eyokhuleka. Indaba yangelinye ilanga ukuthi uma ufuna ukukhuleka kahle, ususa yonke into ezokuphazamisa eduze kwakho, ususe umndeni, ususe abangani, ususe even abantu osondelene kakhulu nabo, abazalwane, baqhelise, uhambe ukhuleke. Now uJesu wayekwenza lokhu ukuthi sikubone bese siyakuqonda ngempela futhi kuyenzeka. Angikho-ke emlindweni, kodwa ngisekutheni bamshiya ezweni, bahamba ngomkhumbi. Usuhambile impela umkhumbi ibanga, kwakungekho sivunguvungu, kwakungekho lutho, kwakunokuthula, nabo besemkhumbini kwakunokuthula. Indaba yonakala mabebona ehamba phezu kwamanzi. Bayazi okokuqala ukuthi uJesu uNkulunkulu, bayazi ukuthi uNkulunkulu Baba unikezile onke amandla endodaneni yakhe. Bayazi ukuthi ku-possible vele ukuthi uJesu ahambe phezu kwamanzi, kuyinto engenzeka vele ukuthi ahambe phezu kwamanzi, kodwa bayangabaza ukuthi babona yena. Yinto esiyenzayo-ke nathi bazalwane le, ukuthi uthi ubone ukuthi yiqiniso elikhulunywayo, bese uyangabaza, bese uba nokuthi uphumaphi yena lo ukhuluma kanjena, ithini into yakhe, ufihleni emva kwakhe. Angabe uthatha iqiniso ugijime nalo. Nango-ke uPetro, sebethukile bonke abafundi bamangele manje ukuthi hawu, uhamba phezu kwamanzi, kubona kukhona okugcwalisekayo ukuthi ngempela uyindodana kaNkulunkulu. Kukhona ade bazi kodwa bebenakho ukungabaza. So uthi-ke uJesu, uthi-ke uPetro, uxolo, uthi uPetro, Nkosi, uma kunguwe, isho nami ngihambe. Ngoba phela iNkosi uJesu konke ekushoyo kuyenzeka. Futhi yona uqobo iNkosi uJesu ithe uma sinokukholwa, noma ngabe kuncane kangakanani, kodwa uma sikholwa singangabazi, kuzokwenzeka. Usethi-ke uJesu, woza. Isho iNkosi uJesu, isho kuPetro othe, isho Nkosi ngize. I-instruction iphuma kuPetro. Utshela iNkosi uJesu ukuthi Nkosi manje isho wena ukuthi ngize. Ukholwa uPetro, ukholwa ukuthi uma iNkosi uJesu isho kuzokwenzeka. Bazalwane, siyayilahla kule ndawo, sifike silifunde izwi kodwa singenzi. Uthi uPetro, uma Nkosi usho, mina ngizokwenza njengoba usho. Isho ukuthi ngize. Nangempela iNkosi uJesu iyasho ithi woza. Uma ngabe ethi woza, akasho ukuthi phuma emkhunjini wehle phansi uhambe phezu kwamanzi, uthi nje woza. Uma ethe woza, uPetro uyaqonda ukuthi angehle la ngikhona,
angisuke kwi-comfort zone, angibeke impilo yami ethembeni, ekukholweni. Athi umhlabeleli siyahamba ngokukholwa, silandele umalusi. Sisuka entofontwefeni noma kwi-comfort zone yethu, silandele umelusi ngoba yena unamandla okusithwala. Uthi-ke kuPetro, woza, uPetro yeza. Uma eseza ukuthi hayibo, ngempela ngihamba phezu kwamanzi, uyaqala manje uyangabaza ukuthi ngabe mina ngempela ngabe ngizofika. Liyacasha kuye lelizwi uJesu aseke walikhuluma elithi noma ukukholwa kwenu kungakuncane kangakanani, kodwa manizokholwa nje nizosinda. Usethi-ke uPetro, hawu, uma esebheka amanzi maningi, uJesu usalokhu ehambile phezu kwamanzi ezohlangabeza uPetro. But ngenxa yokungabaza, uPetro uyaqala uyazika. Eyi bazalwane, inhliziyo yami ibe buhlungu ngifunda le ndaba. Bengingaqali ukuyifunda. Futhi akusikho ukuthi okokugcina ngiyifunda. Kodwa iqiniso lithi ukungabaza ikhona okusibulalayo ekukholweni. Ukungabaza ikhona okusenza sishone phansi, sizike, kade sithi siyakholwa. Ukungabaza ikhona okwenza ukuthi even nabantu basingabaze ukuthi siyayazi into esiyishoyo. Abantu bangabaze ukuthi ngempela kukhona lokhu kukholwa esikhuluma ngakho, kukhona lokhu kusindiswa esikhuluma ngakho, kukhona ukuhamba nomelusi njengoba sihlale sisho. Bangabaze abantu bebona thina singabaza. Lithi-ke lelizwi uma ngabe siqhubeka nalo, uthi uJesu kuPetro, iNkosi uJesu ithi kuPetro, awu wena onokukholo okuncinyane, ungabazeleni na? Akasho ukuthi ungabazelani mina, akasho ukuthi ungabazelani. Ubonile umcabango ukuthi kufike emcabangweni ukungabaza ukuthi bengingubani mina, kungenzeka kanjani mina. Okay, ngiyazi uJesu ukuthi uyindodana kaNkulunkulu. Mina-ke ingalokho sithola ukuthi abazalwane bagijima ney'gubhu bayolanda iwasho ebusuku ngenxa yokuthi bangabazile. Somewhere along the line kufike la bethi khona noNkulunkulu uyalekelelwa. Wayekuphi uNkulunkulu edala izulu nomhlaba? Wayekuphi uNkulunkulu ehlukanisa amanzi? Wayekuphi uNkulunkulu ededela umoya phezu kwamanzi? Wayekuphi uNkulunkulu edala ilanga nenyanga? Esezomlekelela manje yena ngezinto ey'ncane ayicelayo ezingelutho. Bazalwane, ungabazeleni na? Masikususa ukungabaza, sihambe ngokukholwa. Step into faith. Ungaze ungabaza, ungabheki emuva, ufuna uzozika. Ungabheki emaceleni, ufuna uzozika, gqolozela umelusi. Ukuba uPetro akawasusanga amehlo akhe kuNkosi uJesu lapha ayeya khona, ngaba kazange azike. Kodwa ngenxa yokuthi kwathi, mina phela mina, wabuyisela umina kuyena, wabuyisela umina kuyena lento esiyenzayo singabantwana bakaNkulunkulu. Umntwana kaNkulunkulu kulula ukuthi athi, usho nje kalula ukuthi mina kwakungeke kwenziwe kimi lokhu. Buyisela umina kuwena. Already leyo nto othi sewayishiya usuyayenza ngoba usuyikhumbulile wayilanda. Bazalwane, siyaqapheliswa la. Kumele siqaphelisise, singangabazi. Ungake nje ubheke emuva la usuka khona. Ukhona udadewethu engike ngakhuluma naye ekuseni, ngicabanga ukuthi sekuseni izolo. Wakhuluma amagama engingakaze ngiwanake, wathi uNkulunkulu akanasikweletu, akakweleti muntu.
And iqiniso lelo, uNkulunkulu akakweleti muntu. Ingalokho ethi uma ngabe sithethelela izono zethu, usiphose olwandle lokukhohlwa, ukuze engabuye ayoyilanda, ngoba akasikweleti. Umusa wakhe nje musha every day, and umusa wakhe usanele. Noma ngabe siyazalana siyanda kangakanani, umusa kaNkulunkulu uzolokhu usikhavile uma sivuma ukukhavwa yiyo. Bazalwane, ile ndaba eyenza ukuthi ubhekisise ukuthi yini le engidonsela phansi. Indaba efana nale eyenza ukuthi sizicinge ukuthi hawu, sijwayele ukusho ukuthi eyi, angazi ukuthi ngishayekephi. Ukuze ungene nasemkhosini ufuna ukuthola ukuthi awazi ukuthi ushayekephi. Kanti mhlawumbe uye wasebenzisa leli gama ukuthi mina kwakungeke kwenziwe kanje kumina. Uyingeke kuqala akhulume kanje kumina. Wayengeke akwenze ukuthi kumina. Mina ngiwubani bengeke ngikwenze ukuthi. Bazalwane, asisuseni umina. Uyasingabazisa, usenza singabazi ngoba singena enyameni. Immediately waphatha leli gama elithi mina, ungena enyameni. Uyasuka nje kwelikamoya, gelekeqe, ungena enyameni. Usitshele ukuthi uyakwazi ukwenza izinto, usitshele ukuthi uyaziphilela, wena unamandla okwenza okuthize. So uma ngiyifunda le ndaba ngiyabona ukuthi Nkosi yami, hey, siyona ngakho konke, sona nangokucabanga. Cabanga ukuthi uPetro esekhombisile ukuthi yena uyiqhawe kangaka, futhi ukholwa kangaka phambi kozakwabo behlezi emkhunjini belinde ukuthi iNkosi uJesu ayizongena. Yena uyaphuma uyamhlangabeza. Kodwa endleleni kumhlangabezeni uyangabaza, uyazika. Hey bazalwane, uma ngicabanga le ndaba ngizwa nginokwesaba okukhulu. Ngizwa nje nginokwesaba okukhulu. Ukhona kade exoxa indaba yokuthi wathathwa noma-ke washona isikhashana, wabona nabazalwane esihogweni. Uma ngifunda le ndaba ngiyabuzwa lobu buhlungu ngaphakathi kumina, ukuthi uma ngabe ihora lokubizwa kwakho, umlindo wesithathu ngifika kuwe, uyobe ingqondo yakho injani, umphefumulo wakho unjani? Kuyobe kwenzekalani enhlizweni yakho? Uyokwazi yini ukungena ezulwini noma ngeke uzukwazi ngenxa yemicabango, zizindlo zenhliziyo yakho? Athi obhala kahle, mazamukeleke kuwe Jehova, dwala lami, namazwi omlomo wami. Abese ithi-ke incwadi ngale, ngicabanga ukuthi kwabaseThesalonika kokuqala, ngivule chapter okokuqala, yebo, eThesalonika kokuqala chapter 5 wakhona. Kunevesi lapha elithi uverse 23 kwabaseThesalonika bokuqala chapter 5 uverse 23 uthi, kepha uNkulunkulu wokuthula yena uqobo makaningcwelise ngokupheleleyo, kulondolozwe umoya wenu wonke nomphefumulo nomzimba kungabi nacala ekufikeni kweNkosi yethu uJesu Kristu. Bese lithi 24 lithi uthembekile yena onibizayo oyakukwenza futhi. uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, inhliziyo yami iyathinteka uma ngabe ngicabanga izizindlo emicabango. Lithi iBhayibheli, uNkulunkulu uqonda imicabango yethu kude. Bese lithi, ngicabanga ukuthi kumahubo la kuthi khona, angazi amahubo bani,
amazwi omlomo wami nezizindlo zenhliziyo yami akwamukeleke kuwe Jehova. Bese la lithi kwabaseThesalonika lade sifunda khona, lithi uNkulunkulu wokuthula yena uqobo makaningcwelise. Akasingcwelise bazalwane, singabi ngabazalwane abayophelela esihogweni. Angcoliswe, kulondolozwe umphefumulo nomoya wethu nokwenza kwethu konke kulondolozwe kuye. Ilowo nje umkhuleko wami namhlanje uma ngibuka le ndaba yokuthi singangabazi. Uma ngabe uNkulunkulu eselilondolozile umphefumulo nomoya wethu nakho konke nje kwethu, nenhliziyo nezizindlo nokwenza, asilondoloze uNkulunkulu. Sinethemba lokuphila ngoba yena uthembisile futhi uzokwenza. Ithi inkosi uJesu, wena ungabazeleni Petro, ungabazeleni. Emva kwalokho ulula isandla uyambamba. Ithemba lokuphila, ithemba lokukholwa bazalwane, ukuthi sinayo ozosibamba singaziki. Ithemba elimiyo, ithemba elipheleleyo. Siyakubonga Nkosi Jesu. Kunalokho nje ukuthi namhlanje bazalwane, ake sijule, sicele ukukholwa kususa uvalo, ngoba enye into edala ukuthi umuntu angabaze uvalo. Ngike nje ngiphuma la ekhaya manje ntambama khona kade ngiphuthuma khona, bese kuvele kudume lezi moto iduma kakhulu, idlule siyaphambana, isho kakhulu, ngishaya uvalo. Angazi ukuthi bengithuswa yini ngishaya uvalo. Immediately lungishayile uvalo, ngivele ngikhule ngithi Nkosi Jesu, ngiyacela ungithethelele, sengonile. Uthe phela ungesabi, uthe nje ungesabi, nginawe. So angidingi ukushaya uvalo, ngishayele uvalo imoto engiphambana nayo ingashayisi mina, iduma nje phela. Ngishaya uvalo omubi enginyonyobela ngovalo. Bazalwane, yizo zonke lezi zinto ezenza ukuthi ngoba ibingeke ingenze lutho leya moto, nami bengihamba ngeyami, nayo idlulela siphambana. Umehluko nje uthi yona iduma kakhulu. So ivele sathi masisuka erobotini, yona yasho kakhulu, mina ngathuka. Ngithuswa yini bazalwane? Ngithuswa yini ngempela? Uyabona ukuthi bekuyisitha nje, ngoba ngihlezi ngizizwa imoto iduma kakhulu, futhi ngihlezi ezinye isuke zingidlula, zidlule eduze kwami ngempela, singaphambani. Kodwa lwangishaya uvalo, nasi isitha singihlasela. Mina kuthiwa ngingasabi, ngihamba phezu kwaleyo nto yokuthi angingasabi. Mina nje angivamile ukushaya uvalo, ngenxa yokuthi nginalo leli gama elithi ungesabi. Nginalo nje, futhi ngiyakhululeka ngalo ukuthi nginawe, ungesabi. Kodwa kwenzekile namhlanje, ngamangala. Yikho ngikhuluma kangaka namhlanje, ngokuthi singangabazi bazalwane. Sibanjiwe isandla sonamandla, ngeke sicwile uma singesiwasusa amehlo ethu kuye. Kodwa uma sizowasusa sibheke isimo, ngesonto elidlule olwesinodlule besikhuluma ngakho ukuthi ungabheki inkinga, bheka uJesu. Musuke uyibheka inkinga yakho, musuke ubheka isimo kusona, kodwa bheka uJesu, yena uzokunqobela. So yilokho nje bazalwane engifisa ukusho namhlanje. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe ngazuthi sengiphindaphinda into eyodwa, kodwa enhlizweni yami kukhona lokho ukuthi ake sisuse amehlo ethu ezimeni esikuzona, sisuse amehlo ethu la sikhona, sibheke uJesu, ngoba uyena unamandla okukwenza, uyena unamandla okunqoba, uyena unamandla okusikhipha nasey'meni esizifake kuzona ngokungazi, nangokunganaki, nangokungabaza, nangokwesaba. Sayifaka ezimeni ebesingafanele singene kuzona. So uma sizobheka yena uzolula isandla, akukhiphe. uNkulunkulu akakweleti muntu.
kusho njalo sisenkhulume naye, wangivuselela, wanginika imvuselelo yeviki lonke. Athi nje uNkulunkulu akakweleti muntu. uNkulunkulu umuza kuye uma napha uyakuklina, akubuyisele esimeni wawuyisona ekudala. Ithi inkonzo yaseKeysdrift thina saziwe singakabunjwa yisini somama. uNkulunkulu wayesesdizayinile, wasazi, wadizayina ngisho impilo yethu, wadizayina yonke into yethu. So asingesabi bazalwana, singangabazi, sihambe ngokukholwa, simethembe uJesu, simethembe uNkulunkulu wethu, ngoba uyosibizileyo. Mesibizile futhi uyasinakekela, asingesabi. uJesu Kristu inkosi. Sikhuleke. Baba, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, siyabonga izwi lakho. Siyacela-ke Nkosi ukhulume ngale enhlizweni zethu ngabanye. Sinikele uqobo lwethu kuwe. Sicela ukungcweliswa, sibiyelwe, siphathwe nguwe. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyambonga uNkulunkulu ngaleli thuba bazalwane. Jesu Kristu uyinkosi. Nibe nobusuku obuhle.